KwabaseKorinte besibili isahluko sesishiyagalolunye soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngokuba maqondana nokukhonza abangcwele akuswelekile ukuba nginilobele, ngokuba ngiyalwazi uthando lwenu engizincoma ngalo ngani kwabaseMakedoniya, uma ngithi i-Akhaya laselizilungisele kwanyakanye nokuthi ukushisekela kwenu kuvusile iningi labo. Kepha ngithumile abazalwane ukuba ukuzincoma kwethu ngani kungenziwe ize maqondana nalokho, ukuze kuthi njengokusho kwami nibe senilungisele. Funa uma ngabe kufika kanye nami abaseMakedoniya banifumane ningakabe nilungisele, sijabhe thina singasaniphathi nina ngaleli themba. Ngalokho-ke bengithi kudingeka ukuba ngincinge abazalwane ukuba bandulele ukuza kini, balungisele ngaphambili isipho senu esathenjiswa ngaphambili, sona sihlale silungisiwe, sibe njengesibusiso, singabi njengokuncishana. Kepha nakhu, ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilowo nalowo anikele njengalokhu azikhethele khona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umsa wonke uvame, ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke, nivame imisebenzi yonke emihle, njengokuba kulotshiwe ukuthi, wahlaphaza wapha abampofu, ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela, evise imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu, ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu, ngokuba ukukhonza ngale nkonzo akuqedi kuphela ukuswela kwabangcwele, kepha futhi kuvamisa kakhulu ukubonga uNkulunkulu ngabaningi. Lokhu ngokuvivinyeka kwale nkonzo, badumisa uNkulunkulu ngenxa yokulalela kokuvuma kwenu ivangeli likaKristu nangenxa yobuqotho bobudlelwane benu nabo. Yebo, nabo bonke banilangazelele futhi ngokunikhulekela ngenxa yomusa omkhulu kakhulu kaNkulunkulu okini. Makabongwe uNkulunkulu ngenxa yesipho sakhe esingakhulumekiyo.